NgokaMateyu 21, uJesu ungena eJerusalema. Kwathi ukuba basondela eJerusalema, sebefikile eBhethfage ngasentabeni yeminqumo, uJesu wabathuma abafundi ababili. Wathi kubo, "Hambani niye emzaneni obhekene nani, niza kufumana masinyane imbongolo ikhulekiwe netholelayo, nizithukulule, nizilethe kimi. Uma umuntu esho utho kini, anothi iNkosi iyazidinga, iyakuzithumela masinyane." Kepha lokho kwenzeka ukuba kugcwaliseke okwashiwo ngumprofethi othi, "Yishoni kuyo iNdodakazi yaseSiyoni ukuthi, bheka iNkosi yakho iza kuwe, imnene, ikhwele embongolweni, yebo, etholeni, inkonyane yesilwane esiboshelwayo." Abafundi bahamba benza njengokuba uJesu ebatshelile, baletha imbongolo nethole, babeka izingubo zabo phezu kwazo, wahlala phezu kwazo. Iningi lezixuku ledlala izingubo zalo endleleni, kepha abanye bagawula amahlamvu emithi bawandlala endleleni. Izixuku ezazihamba phambili nezazimlandela zamemeza zathi, "Hosana kuyiNdodana kaDavide, ubusisiwe ozayo egameni leNkosi, Hosana kweliphezulu." Kwathi esangena eJerusalema umuzi wonke wanyakaza wathi, "Ngubani lo?" Izixuku zathi, "Lo ngumprofethi uJesu waseNazaretha laseGalile." Ukuhlanzwa kwethempeli. UJesu wayesengena ethempelini waxosha bonke abathengisayo nabathengayo ethempelini, wakhumbuqeka amatafula abashintshelana imali nezihlalo zabathengisa ngamajuba. Wathi kubo, "Kulotshiwe ukuthi indlu yami iyakubizwa ngokuthi indlu yokukhuleka, kepha nina niyenza umuhume wabaphingi." Kwase kufika kuye izimpumputhe nezinyonga ethempelini, waziphulukisa. Kepha abapristi abakhulu nababhali, bebona izimangaliso azenzayo, nabantwana bememeza ethempelini bethi, "Hosana kuyo iNdodana kaDavide," bacasuka. Bathi kuye, "Uyakuzwa lokho abakushoyo laba na?" UJesu wathi kubo, "Yebo, anizange nifunde yini ukuthi emlonyeni wezingane nabancilayo uzilungiselela indumiso na?" Wayesebashiya waphuma emzini, waya eBhethaniya walala khona. Ukuqalekiswa komkhiwane. Kepha ekuseni esebuyela emzini walamba. Wabona umkhiwane owodwa ngasendleleni, weza kuwo akafumananga lutho kuwo, amaqabunga odwa. Wayesethi kuwo, "Akungabe kusavela sithelo kuwe naphakade." Umkhiwane wabuna khona lapho. Bekubona lokho abafundi bamangala bathi, "Umkhiwane ubune kanjani masinyane na?" UJesu wayesephendula ethi kubo, "Ngiqinisile ngithi kini, uma ninokukholwa ningangabazi, aniyakwenza okomkhiwane kuphela, kodwa noma nithi kule ntaba, qukuleka uphonseke elwandle, kuyakwenzeka. Nakho konke nikucela ngokukhuleka nikholwa, niyakukwamukeliswa." Igunya likaJesu. Kuthe engena ethempelini kweza kuye abapristi abakhulu namalungu esizwe esafundisa, bathi, "Ukwenza lokhu ungagunya lini na? Futhi ngubani okunike leli gunya na?" UJesu waphendula wathi kubo, "Nami ngizakunibuza izwi libe linye. Uma ningitshela lona, nami ngizakunitshela ukuthi ngenza lokhu ngagunya lini. Ukubhabhadisa kaJohane kwavelaphi? Ezulwini nakuba kubantu na? Kepha uma sithi kubantu, siyasesaba isixuku ngokuba bonke bathi uJohane ungumprofethi." Base bemphendula uJesu bethi, "Asazi." Wayesethi kubo, "Nami anginitsheli ukuthi ngenza lokhu ngagunya lini." Ukukhuzwa kwabapristi abakhulu nabaFarisi. Kepha nithini na? Umuntu wayenamadodana amabili. Waya kweyokuqala wathi, "Mntanami, hamba uyosebenza namuhla esivinini." Yaphendula yathi, "Angithandi." Kodwa ngasemumva yaqhamuka yaya. Wayeseya kwenye washo njalo. Yona yaphendula yathi, "Ngiyaya Nkosi." Kepha
kayiyanga. Yiyiphi kulawa amabili eyenza intando kayise na? Bathi kuye, eyokuqala. UJesu wathi kubo, ngiqinisile ngithi kini, abathelisi nezifebe bangena phambi kwenu embusweni kaNkulunkulu. Ngokuba uJohane weza kini ngendlela yokulunga, anikholwanga nguye, kepha abathelisi nezifebe bakholwa nguye. Kodwa nina nakuba nikubona, aniguqukanga nakamuva nize nikholwe nguye. Umfanekiso wabalimi besivini. Yizwana omunye umfanekiso. Kwakukhona umuntu, umninindlu, owatshala isivini, wasibiyela ngothango, wemba khona isikhamo, wakha isiqongo sokulinda, wasiqashisa kubalimi, waya kwelinye izwe. Kwathi sekusondele isikhathi sezithelo, wathuma izinceku zakhe kubalimi ukuba zithathe izithelo zakhe. Abalimi bazibamba izinceku zakhe, enye bayishaya, enye bayibulala, enye bayikhanda ngamatshe. Waphinda wathuma ezinye izinceku eziningi kunezokuqala, benza njalo nakulezo. Ekugcineni wathuma kubo indodana yakhe, ethi bayakuyazisa indodana yami. Kepha kwathi abalimi bebona indodana, bakhuluma bodwa bathi, lo uyindlalifa, wozani siyibulale, sidle ifa layo. Base beyibamba bayiphonsa ngaphandle kwesivini, bayibulala. Pho-ke mhla kufika umnini sivini, uza kubenze njani labo balimi na? Bathi kuye, uza kubabhubhisa kabi labo ababi. Isivini sakhe asinike abanye abalimi abaya kumnika izithelo ngezikhathi zazo. UJesu wathi kubo, anizange nifunde yini emibhalweni ukuthi itshe abalinqabayo abakhi, lona laba yinhloko yegumbi, lona lavela eNkosini, liyisimangaliso emehlweni ethu na? Ngalokho ngithi kini, niyakwamukwa umbuso kaNkulunkulu, uphiwe isizwe esiyakuveza izithelo zawo. Owayo phezu kwaleli tshe uyakuphohlozwa, kepha yilona lowo eliyakuwela phezu kwakhe liyakumcolisa. Abaphristi abakhulu nabaFarisi bezwa imifanekiso yakhe, bazi ukuthi ukhuluma ngabo. Base befuna ukumbamba, kepha bezesaba izixuku ngokuba zazithi ungumprofethi.